R5, so ngicela ukukhulume mina ngedwa. Ufuna omunye ufuna ukukhuluma, ngicela akhulume R5. When you 5 minutes besizodwa nonhlola phansi. Okay. Nondaba. Cela ngoba ngibeke lapha, ngicela ukuthi uyohlala phansi. Kodwa ngicela nibe nami ngo-10:10. Ngo-10:10. Bese nondaba uyohlala lapha. Ngiyacela sasingiyacela, okay. Babzini ngingathwali. Hayi, nangu uZondo sengakayenza lento bengithi. Ubuza nemnyango. President. Ngicela ukuphendula ube uZondo ngihlukanisa nami umsebenzi wami nokuthi ngicela ukuthi lapha ngasemnyango ngibhekela abaphumayo. Sikhulumile naye lokho ngo-R5. Awu. President wami. Cha, anginayo imali. Anginayo imali. Angisale nalezi mphakamiso zalabantu. Yabo. R50. Yeah. Abesanje ushada nobabuze. So njengoba usho nje ukuthi njengoba nje belala bayixoxa. Yabo nje ushada uyoqaleni uyaweteza. Yoqala inkonzo nje bayikhulumele. Ngazi noma mhlawumbe wena banika igunya noma mhlawumbe ngoba angazi baqonde ukuthini. So ingakho mina ngiyabonga baba kaZulu ukuthi ngithi ngiyakhuluma lesasikhathi kanti uthi uzoza ngasukume ushangaza kahle phansi uthi bafuna ukuthi ukhulume ingxoxo. So befuna ukuhlala basinankinga sayivula. Bazalwane, ngiyacela. Inkosi. Ngoba nginikiwe, ngithenjiwe, ngicela ukuthi into eshiwo yimina uma kuthiwa uyigosa la kule nkonzo, kodwa ngicela usebenzise amandla ilalele. Sorry, baba. So futhi baba nansi wena igosa uzobe igosa, but manje so wena Kudala ngibona ungivusela. Nibheke ngabheka uqamba. Uyamsola nesigodomesho njalo. Uyamsola ngisho njalo. No baba, ngithe ngicela ukuthi kuculwe kungakhulumi. Oh, mhlawumbe uyamsola ngisho njalo. Angizwa ngale nkulumo yakho ukuthi sengizwe ukuweleza kwenkulumo. Kodwa nje bekuthi mhlawumbe uyamsola. Thandaza wemoni ihithuba Thandaza Aw thandaza wemoni Ithuba lokho thandaza thandaza mfana Ngiyabonga bazalwane, ngiyacela labazalwane abangala, ngicela nibe inkonzo bazalwane, ngeke nikhokhise nje lutho, hayi bonke, ngisho laba abami nje kusukela lapha ngakobaba uMkhize kuyale. Ngiyacela nje usibabe inkonzo laba abangase emva kwenu phezulu, ngiyacela nje abasukumi noma kusukumi bayihlalele, ngiyanicela bazalwane nibe inkonzo ukuze ningalali ngoba ekugcineni nizolala kanye nathi. Ngiyanicela nje nibe kanye nathi nabanye abangasukumi. Ngo-5 la bafunayo. Bona khona 1 2 3. Babi bahlafuna. Ngicela basukume. 1 2 3. Ngicela basukume. Sebegwinya mhlawumbe kodwa ushabisa ugwinya. Kodwa bohlafunile la tafuna mina omkhulu. Kodwa bakhamba. Thandaza bayasho. Ula inhliziyo Jesu. Oh Jesu, jabula. Oh! Lami lona onyuka nalo ithemba lami. Bangathengi intambo, bangathengi intambo. Ana ufake okhuluma. Hayi, usengufakile mfethu free. Cela kuphoqelekile ukuthi uthuluke. Hawu Nkosi yami. Ngibuza kena unese. Ngibuza. Ngicela ukuba ngathi ubuza wena ukuthi Baba. Hawu Nkosi yami. Ngicela ungiprotect profession ngobasekonzweni. Ngiyindoda, so ngicela ukuthi mhlawumbe wena umphendule, mina ngeke ngiphendule ngoba efuna siphendulane, siphendule. Hawu Nkosi. Mina inkulumo yakho mangiyizwile uthe Hey. Ngicela uphinde inkulumo yakho khona ngizophendula kahle lo ikhulume nje ekuqaleni. Ngidinga 150. Ya, ngiyabona 150, uthe ngoba benzani? Bebehlezi nje baba, barelaxile, siyakwaba. Awuyiphathanga ngithe yokujuluka. Hayi, angiphathanga. Uthe ni relaxile. Sesijulukile. Ngicabanga ukuthi bonke labantu abala Hayi, ngizwela nje mina nomngane wami. Hayi hayi hayi. Uyabona njengoba efake elinye Cha, nami njengoba ngithi akaphinde ngoba ngizwazi lokujuluka. Ya. Kodwa manje mayese elwa uthi uyangizwa ngoba ngumngane. Sa into ayishilo. Into ayishilo, uthe umngane Hayi, commission le. Bona ngithi ucela u20 i-statement sakho usuyasiphikisa. Obatshela. Mthandi wami, ngicela ukubuza futhi ukuthi ngesikhathi mina uma ngihleli phansi, mina ngihleli phansi, wasusa ushutha, mina ngihleli phansi, mina ngihlala phansi ngesikhathi ngibala imali. Uma kuthi uyaqaphelisisa lokho, u-R50 ongikhokhisa wona awukho. Asibaxolele mntana. Ngicela ukwedlulisa, xolele, xolele. Cha baba, ngicela ukuthi ngiziphendulele. Ngithe mina Jesus. Mhlawumbe bengibambela la. Ngimbuka nje. Ngicabanga ukuthi besibala imali noSamke ngaleso sikhathi. Ngilinde sisi ukuthi ngoba ngifake imali ngakulinda waqeda inkulumo yakho. Besigwaba sikhulu. Iphezulu. Sikuyona. Ikomiti lihlezi lingabali imali. Njengoba ngithi uSamke ubebhizi eshutha. Ushaka uzinabela izandla kanje. Yabo. Njengamanje mina njengoba ngikhuluma nje. Usisi uphinda uyangihlasela kodwa manje mina ngimbona e-wrong. Ngiyacela ke sisi ukuthi mhlambe ungabe usaphinda ukwenza. Hawu malona 20 rand ukuthi wena iba kuyona. Ikhululeke nje umuntu enkonzweni ibe kuyona. Hey. Mokhala Wakenza umuntu. Lo 5 angikhokhisi ngoba ngiphansi kogcobo lakhe. Manje inkonzo angisakwazi ukuyikhonza kahle. Manje uyangisabisa, ngifuna futhi anitshele ngoba ya ngicela ukukhokha 5 rand. Umfowethu Mkhize Nkosi kuphela. Ngicela ukuthi lawo mazwi akho wagwinye nami ngizowagwinya ngala. Singayisho ukuthi kuthini. Khona ngikhonza kahle. Usho niyabe nixoxa. Ngiyakubona lokho, angifuni nami ukwazi ingxoxo kodwa ngifuna ube nixoxa. Ube niyazi noma uthandi lokhu njani kuzwakala. Mina ngicela imali mina. Nina ngisahlabelela la. Nina cha shonwani. Uma kayikhipha mhlambe lenkulumo yakho mfowethu. Cha inkulumo ngiyayibona ngoba ngiyabona ufuna ukuyiphahluka. Hayi cha. Mina ngibuza ukuthi uke wangizwa njengoba kuhlatshelwe nje ngoba ngiyangibhekela ngiyagwaba angazi ukuthi into uyangisukela. Imali. Kusho ukuthi phela uchaza ukuthi unamanga. Basikhokha nje uyakhuluma. Yazi ukuthi nami ngimse 5 rand. Uchaza ukuthi unamanga. Eh Nkosi yami. Ingama ngifuna inkulumo ife. Kodwa sesiyabona inkulumo ukuthi ubengakhulumi nawe. Uzile mina Oh hayi seqedile. Ngani before 2020 bothi siyasishona khona nizobe example la esontweni. Sishona lethi yacula nina. Angisafuni inkulumo yenu 2020. Ngisize Nkosi ngingasuki. Ah, Jehova. Kukhona into nje ngicela ukuphuma ngayo ethi anginayo imali ngempela angitohozi kodwa le nto ngicela ukuphuma eceleni sengifaka u-5 nabantu bethi ngizocela ukubaphakamise. Mina ngifuna ukubonga ngelami isayidi ngokudodana phakama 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 bamphamazi phakama kwazi phakama kehle phakama mntakamama ethi ngilo ngamile mfethu ngiyaxolisa nebandla lonke ngiphethe u-10 angitohozi ngiyangazi kodwa khona into engicela ukuyibonga ngiyibonga lento basipha yona ngokukhona. Ngiya-understand nje ukuthi vele phuma oliphathi babhede kodwa ngihlushela izilambe ngilindelile ngengcwaba ngihlushela izilambe liyangivumela bafethu mina bengizole ngivumile ngiyabonga bafethu juni nasipha wona ngisayoni. Amen. Yes. Isayoni. Kodwa ngiyabonga. Ngithi angiwaphakamise amadodana anebanga elide. Mhlawumbe omunye angabona omunye ngamphakamisa kodwa nje babe ngibabalile. Amen. Emoyeni wami. So ngifuna ukuyibona lento ngikuliphathi ngingedwa. Amen. Angazi mhlawumbe nina bafethu ngibona ingasebenzeli. Kodwa mina iyangisiza. Nakho konke. Ukuhlabelela. Ukushumayela. Amen. Mina ngibile iquality engazi kahle ukuthi kwezinye zezinto ngikhotha kunini. Amen. Ngiphethe u-10. Yeah. Amen. Ngiphethe u-10. Ubrazo ke angifuni uqawumanga. No noma ungawungeza nje uze kubona bonke ubrazo. Bona labanye kudala bonke. Ngoba umpangase uze kubona. Uyaqondana nokhiye bafethu. Sesimane sizenzele nje isicule noma yini. Amen. Uyaqondana nequality unikeze. Khumbula kahle bhuti Mduke ekadala wengamfundi umuntu afika abumlomo emva kwakhe. Sengimbuke manje hayi. Sekhulile. So ngiyayibona leyo nto bazalwane, ngoba leyo nto leyo mina ingiphila amandla. Ngicela ukuyikhulumela u-ayi, ngingakufaki wena, mhlawumbe ngikufake uzophuma la kanti ubonga wena into ongayo, into ongayidizile. Mina ngifuna ukunibonga kakhulu. Inkulu indaba. Empilweni nje la emabandleni ahlangene, ngiyabona la ibalazi namanangamana. Ngicela ningilalele. Oh, manager. Oh ya, bengakaculi baba. Oh, okay. Bengifuna ukuthi mhlawumbe ngalesikhathi becula. Ngiyabonga Mntungu. Ngiyabonga mfowethu. Ngifuna mhlawumbe ngalesikhathi becula. Yeah. Asike sikopele ngamabomu ukucula kwakho. Copy. Sikopele nje. Ukuze singabi nenhlakanhlaka ekhona. Ngoba sebeyasaba nokusitshela, kodwa mhlawumbe ke sikopele lokhu. Banomona nokhiye. Baficile noMntungu, sibe bafike sikopele nathi bazalwane. Kubona la sibone ukuthi ama-legend kanjani. Ngawani ngawani. Ngicela bazalwane ngicela thina sonke abanye, ngicela sithuleni. Vela mdala ngala. Wajika kanje. Sesidude ngusibiso zami. Uhamba nohamba. Yewe. Hamba. Ngiyabonga. Baba Sikhulu. Siyabonga kakhulu bazalwane. Okay. Thank you. Ngoba sekanconya la ngincome ke nami. Awu. Thank you. Awusuma khehla Mkhize. Amen bazalwane. Amen. Nami ngiyayincoma le ndoda. Ngiyayincoma awushite. Ngiyayincoma Sigodi. Futhi yabo lento angifaka yona. Ngiyayizwa igijima ngaphakathi bazalwane. Ngiyayizwa bazalwane. Hawu Jesu. Yabona le ndoda aqwabe. Ukube nje yabusopolitiki. Hayi ayizohamba yodwa bazalwane. Yahambisa. Ngichitha buchopho bazalwane. Yeza bazalwane. Yabo mekuthiwa khona upolitic man. Yeza bazalwane. Yabo le ndoda phila nene. Yangifaka indaba yepolitiki kakhulu yabo nje. So nje nami uyabona nje indlela engipolitika ngayo mase ngithandile. Ngikhumbulele le ndaba uyayenza le nto politic man. Uyayizwa nje. Siyabonga bazalwane. I will rise and pray. Ngiyabonga bazalwane. Washo kahle kayini. Kuthandaze. Ngiyabonga bazalwane. Siyabonga masikana. Hey. Engweni. Ubunga abanye bethu abahanjelwa abaphathi abakhulu. Ufike nje amadoda kodwa mina ngizube nenhlanhla ukuthi uhanjelwe umongameli. Hey. Ubaba uMpofu. Uphinde ube nenhlanhla nje enkulu. Uvele ufike hayi ubaba uSimbodwe. So bazalwane siyabonga kakhulu. So ngisho ukuthi ngoba abaphathi laba siyabahlonipha kakhulu bazalwane. Siyayithoba futhi phansi kwafuna njengoba belaba sigadile. Shuthi njengoba nje nikhona bazalwane eniholo ubaba uMpofu. Yes. Uyabona uburonge enibenzayo mani la. Yeah. Mabandleni uyakubona futhi nokuhle enikwenzayo. Kanjalo futhi nobaba uZima naye uyakubona konke enikwenzayo. Nabaphathi ngihlonipha kakhulu amabandla ngabe ngibukela phansi. Ngicela nje kukhulu ukunibonga ukuthi nje nifikile. Kungaze kube ihlazo ukuthi senihambe ekuseni anisakhiphanga lutho kokubonga. Ngicela nje mhlambe ngizonga ngo 50-50. Amen. Khona abaphathi bamabandla. Hawu baba. Ngiyacela namabandla njengamabandla akhona bangabalekelele babikho nginqume yathi ukunyuka kancane ngoba ngiyazi ukuthi njengoba bekhona nje zamabandla yebo baba bayikhokhele bodwa. Senika. Yes. Kuvuza.